So sibalansisile nje yonke into ikhona. Siyanamukela, we are back. Namhlanje ke sokhuluma nosomabhizinisi. If you are a hustler, uhleli lapha edladleni konto ehlanganisayo lapha ekhoneni, this is your platform. Ufuze actually bathi ngufuze as a nickname. Okay. But ngulungelo wakangcobo isibongo. Uhlala khona la kaDabeka, okhulele khona la kaDabeka, wafunda kulezi izikole khona nje la kaDabeka. CEO and the founder of Ifuze Solutions, a company which is based on IT. So kuyon IT ya divide like iyahluka kuba khona ICT support, web design, then kube graphic design. And then okay, ngiyakubamba ukuthi more of izinto lezi zokuqhumisa ogesi, ushisa ama computer and so forth. Ekukhuleni as a kid, iziphi izinto nje obuyikhonzile, ubuyibona more kule field noma mhlawumbe ubuyidlalela ibhola, bukuma video games, yabo bumjito njani nje ekukhuleni noma uyishayela ubhizi namantombazane ungazi ukuthi ekugcineni sewufika la. No, but to be honest with you, lokwebhola even namanje angilibongi ngisho ukulibuka lo contract izophela ngo2020, but 2021 I have to decide ukuthi ngifuna ukwenza yini. Hayi, alright, sharp, relax. Ngitshela ukuthi I know ngeke ngiphinde ngisebenzele umuntu, lama payslip ebengiwathola la iwona azogcina manje ukuthi ngiwathole. Ngifuna ukuyimela lo msebenzi engiwenzayo la ngikwazi ukuthola imali yawo a day. Ngiyajabula kakhulu, I'm honored to be next to you mfethu. I'm inspired every day by izinto ozenzayo, and shout out no local business, shout out to abo uStickZ ne benovejamo baphusha lento ye local business bayibiza ngo SVTV. Yabo mfethu Imali is serious. No mfethu no le yanto mfethu ngayibuka ngaleli hlelo ukuthi ulahlekelwa ukukhona ngokungekho. We can take leyo mali but uzohamba wena, izobuya ngami. I'm the person who signed the contract khona, everything ngami bayayazi. If each and every person ongisebenzelayo bayamazi. So yeah, normally into engiyenze mina fethu is to get abantu njengakhona lapha ka ocule IT bayafona, and then they asked for a space some students ukuthi abe on ama workplace. So whenever ngiyala ngiyakhona or ama websites engwa designer, normally ngiyabathatha or ngiwenza nabo abantu leyo nto ukuthi umuntu akwazi ukuthi afunde. Yes, kuzobe kukhokha leyo company ekhokhayo. For now isipani siyenzeka, yes asisiningi, but siyenzeka umuntu odinga opportunity uyithola ngaleyo ndlela ukuthi okay fine mayifuna ukukhuphula leyo knowledge or experience kuleyo nto asuke yenza.